Ngikubingelele mbukeli, namhlanje ke sikhuluma ngendaba ebuhlungu, indaba ke le eka Amahle Thabethe osena 5 years wanyamalala. Kudideke abantu abaningi ke ngenkathi bebona ivideo ekhombisa ingane efana naye kanye nendoda ekuthiwa yase-Ethiopia. Ake sixoxe kahle ke mbukeli ukuthi kwenzekeni, yini esiyaziyo futhi nokuthi yini ekumele siyenze. uAmahle wayengane encane yaseTsakane eGauteng. Kuthe ngo-April 2019 edlalela njengaphandle kwavela indoda eyacela ukuthi ayibonise ekhaya. Kusuka lapho ke uAmahle akazange aphinde abonwe. Uma wakhe uNokulunga usalokho efuna impendulo. Kuyaye kuthi njalo uma kukhanya ithemba elincane umndeni njalo uba nenxeba elisha. Kwasabalala izithombe zakhe eziningi enkundleni zokuxhumana. Abantu abaningi ke bazama ukusiza kwaze kwaba khona nomkhankaso obizwa ngeBring Back Amahle. Ensukwini kusabalala ivideo enkundleni zokuxhumana la khona kule video kuvela indoda ekuthiwa yase-Ethiopia ehamba nengane efana kakhulu noAmahle. Kube nokuphikiswana la khona abantu bathi uyena lo kanti abanye bathi cha akuyena uAmahle. Kube nokwesaba ke ukuthi mhlawumbe lengane bayisebenzisela ukwenza izinto ezibhedayo enjengokudayisa izidakamizwa kanye nokudayisa ngomzimba. Indaba kaAmahle isifundisa ukuthi izingane ziyanyamalala kalula uma zingaphephile. Uma sibona okungajwayelekile kumele sikhulume, kanti ke futhi umphakathi ungaba yiso elibona into amaphoyisa angayiboni. Emva kokusabalala kwale video kuye kwavela ke enye video yomunye umzali ethi ke lengane kwivideo ingeyakhe, hayi ukuthi uAmahle. Ubese chaza ke ukuthi abantu mabangakhuluma izinto abangenasiqiniseko ngazo ngoba kuyamlimaza yena nengane yakhe. Kodwa nakhona futhi abantu abaningi abasukanga basakholelwa ekuthenini kungaba uAmahle lengane. Lokhu sekubanga ukudideka kakhulu ngoba abantu abaningi bathi lengane iyafana noAmahle. Uma walengane uthi akuyena uAmahle, kanti ke abanye bathi uma kungayena uAmahle kungani ifana kangaka naye. Afternoon, South Africa. This is Owa Mungale. It's my daughter. My name is Cheryl Mungale. Wami was born on the 9th of January 2014 in Kimberley. Wami is now 11 years old. This is my daughter, and this is Shireen next to me. And the lady, Fidi, who took the pictures, is a friend of us. So I just want to ask you, Doc, if you feel like you want a DNA test, you can do so. We don't know Amahle. We don't know Amahle. I know Owa Mungale.